Shothi ujontshile izolo wena mfana. Ugijimela wangena kwelinye iflat. Bathola abantu bedayisa izwisi nje kuphela. Yabona namhlanje iSaturday yabona ngazwezindlu. Bakhona bathe wena ulovu ushayirana ngoba usebenza nyeke ugqoka ishiti leyo egqoke lapha enyaweni. Ama Nigeria alahla wena uyathopa nje kuphela. Ambona ukuthi usebenza ungafaka izicathulo zika left zodwa. Uzobana kuthini mawugijima? Asimani mfana musimathi wena mfana ubuyapha ekhaya. Hayi ngiyabuza mpintshi yami. Ubuyapha ekhaya mpintshi yami. Hayi ngiyabuza man. Ubuya simu. Alolu luhlanya phela. Umuntu akakhulumi. Maybe ayizwa lena ngwe lo muntu ngumNigeria. Khongcono simtshele ngesakibo ukuthi kwenzakalani la. Ingathi wethe itawo. My brother. Papa Mama siyadelela lezi zinto. Mama ngalitshela ukuthi mina komana ama Nigeria nidla imali. Hayi ukusala na. Mina senisana ama Nigeria. Thola umntwana une 3 months, iganda liweya 5 kg.